Ngiyacabanga nje lapho ukuthi hayi umuntu usuka ukuthi impela. Yazi kune story lapha esenze ngo-1993 ngiqala nje ngifunda first year. Kwakunabafowethu lapha ababesasele primary ababili. Ngoba abanye basebese high school ngoba ekhaya insizwa zizalwa kakhulu nabantu besifazane sibaningi abafana. So kwakusela ababili kuMduduzi noSiyabonga. Labafowethu laba bahlezi beya esikoleni iminyaka ngibabuka iminyaka beya ngisele kodwa ngihalela nami kuya khona yabona. Sekufika igame lami ke. Nebala ngavuswa ngahucunga insila nenkwali yaze yakhala igazi ngaphixa uvaseline ase ngiqokiswa kokhakhi bami isikhindi neshithi angabe bikho kwicathulo. Ikama futhi ngangenalo ngiyakhumbula ukuthi sadlula emasini nakazwane sathatha ukudla uthukela saqama ngawo saqhubeka njalo sa esikoleni emanzi makhulu. Nasifika lapha esikoleni emanzi makhulu. Yabona ingane eziningi singaphakathi lapha kuyaculwa lapha. Futhi kusemthandazweni angazi ke mina ngangazi ukuthi kusemthandazweni kuyaculwa yabona. Bese kuba nelinye iqoqo nje elikhona kodwa lingaphandle kwegede. Igede livaliwe. Yithi laba sihamba sibathathu sifike ke simegedini. Becule ngibona sebethandaza lapha bangaphakathi. Bese behlukana ke futhi babethandaziswa uMemzulu uMansele olapha eqathaqathini. Bese bengena ke emaklasini. Bese esuka ke eza lapha egedini uphethe induku. Kodwa ngingayinaka kakhulu le nduku ngisho ukuthi uyiphathele. Athi mayefika lapha egedini evula igede. Ingane oqala ingene ikhangeze. Pa 3 ingene. Le nto ingethusa ukuthi uma uze esikoleni abantu ngoba basuke begeza basuke bezoshaywa iyona into bezele nje. Bashaya kuze kufike kuMduduzi kufike kuSiyabonga. Sebefuna ukushaya mina ngihlehle. Ngithi ngeke. Ushawelana ngeke. Bethe wena uza lapho wena. Ngihlehle. Ethi ukusondela impela uthisha bese ngihlaba ngejubane. Ngihlabe ngejubane ngiphikelele ngamagwaza ngasesikoleni nojiki ikhona. Mbambeni. Kusuka abantu qhu. Beze bengibambe. Ngiqhamuke sengiphethe impela ngitaze emoyeni ngikhahlele ngenyawo ngitaze emoyeni sengetshethwe. Into yangiphatha kabuhlungu nje ukuthi kulabantu ababengihupha nabafowethu babekhona. Ungasho nomfowethu. Abafowethu babekhona nabo belekelela ukuthi ngibanjwe. Ngishaywe ngingane yakwabo. Engiphathanga kahle lo ndaba. Namanje ngicabanga abafowethu ungasho nomfowethu ngempela. Bayalelwa ngumuntu wakwesinye isibongo ukuthi ababambe mina ngishaywe nabo bayakwenza lokho. Kodwa kunankinga.